Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Viewers of Uthando Nes'thembu, musani kuba amaqoki kahle kahle. Yazi ukuthi yini ixoki umuntu ongakwazi ukumela into. If kubaba Mseleku oza namaphutha noma kubaba Mseleku okhuluma izinto eziyiphutha kwishow yakhe kumnandi, mase kuba yithi esisuke sinezezela phezu kwamagama ababa Mseleku seniyasi-attack-a la. Ubaba Mseleku ku-season 4 singabuzanga wathi abanye mabexabene naye bagqoka ama-track pant, bagqoka ama-tight, beye nawe ebedroom sukubona ukuthi-ke buxatshene umuntu ajuluke kuze kube ngathi ugqumela i-corona. Nike nibone ukuthi every season mayiphela iphela on a high note nje, sibambe imoya sithi hayibo, nangubaba uMseleku se-expose abantu bakhe kanjani. Wakusho lokho waze wasi futhi abanye benu baya emasontweni because it's fashionable. Kwakunomsindo nje. Kaphinde futhi ku-season 5 uqala uze uyophela uMangwabe nobaba uMseleku asazi ukuthi bekwenzakalani, kodwa ikhona nje into ebiyenzeka phakathi kwabo, noma omunye ubevukwa yidimoni lakhe asazi. Waze wathi ubaba uMseleku kwi-episode yokugcina ku-season 5 yena ngeke nje azavumelane noMangwabe, ngeke azancengane futhi noMangwabe, futhi ngeke azamdefende uMangwabe ngoba u-selfish. Mayefuna ukuhamba akahambe, ngeke bo. Futhi abantu wabathola benabantu babo, wabathola emasokeni, into enjalo. Wathi kanti kwenzakalani? Wasukuma futhi noMangwabe ewumuntu ohambayo. Wakhuluma ukuthi ukube bonke bebevumile ukuthi kunenkinga ngaba bancengane. Futhi indaba ka-number 5 ikhona, watshela uMacele ukuthi ukhona, waphinde futhi watshela uMayeni ukuthi unezancinza. Sitsheleni ukuthi senze njani masibona ubaba uMseleku emenosisa, simbona ukuthi usize 34, 36, 38, 40. Ngoba iyona type yakhe. Ngiyadlala kodwa ngicela ukubuza, ubaba uMseleku phela ubesilobe esinikeza nje yabo ukuthi hhayi bayahamba vele, uMangwabe uyahamba noMayeni uzolandela. Nasi-ke silobu sishumayela lelo zwi lelo ngoba siyayibuka ishow, silandela lento esho ubaba uMseleku. Mase kuyithi nithi nina nisihlebisa amanga, thanini ubaba uMseleku usihlebisa amanga ngoba kusukela 2018 wathi uzothatha u-number 5 because ufuna kuba ney'ngane eziwu-20 nabazukulu abaningi, kanti futhi nabafana. Yachazwa ngendaba yabafana. Manje 2018 siku-2022, ngo-2021 uphela utho ubaba uMseleku abahambayo sizosale siyincenga. Thina-ke sambona nje emenosisi size 34 to 40, number 5 low. Ngathiwa futhi khona i-deny date eyenziwa, abantu bakhokha 5,000. Ngoba sathi ufuna number 5, nasi sizolobuke sishilo ukuthi hhayi mhlampe sekuwuye, mhlampe akuyena. Maye koze kusho yini ukuthi hhayi angisamfuni ku-number 5, nasi sizothula-ke. Niyabona ukuthi kodwa manga yazi uzine engihlekisayo, abantu bayawathanda manga. Ngeke ukuthi nje okay ngithi iphutha indlela ehloniphayo. Ngeke ukuthi ngo-2018 kuze kube u-2021 kusafuna u-number 5 lapho uMacele wathi iwash lakhe liyathika, kuzosho yena ukuthi wafike wathi ku-Eli, wathi sejikile ukuthi kusa-Eli ukuthi kufike omunye, wathi isikhathi siyahamba njengamanje. Sizobona ku-season 6 ukuthi ukhona u-number 5 noma akekho, kodwa nje singasho 2018 to 2021 ubheka u-number 5. uMayeni uthe uyahamba, uMangwabe wathi akayingenileyo. uMakhumalo-ke siyamazi uMakhumalo-ke akasho lutho. uMacele ulinde ukuthi uMayeni ekhulume, mase kukhuluma uMayeni akasazi noMacele ukuthi uthini. Mase cela ukuvala le video ngoba sengiyabheda. Please subscribe if you haven't subscribed. I love you and appreciate you. Bye bye.